Imini yesabatha benhle wabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 39 inkosi kusekuphama kwebandla. Bonge uJehova. Emphefumulo wami. Usenethuba. Ake ngibonge. Emphefumulo wami usenethuba asosondela leso sikhathi awusayi
Phefumulo wami sasondela Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi indlela eqondile yokukhonza uJehova. Indlela eqondile yokukhonza uJehova. Lesi sihlabelelo ekade sihlabelela siyakhuluma sithi mbonge uJehova mphefumulo wami usenethuba, ngoba kuza isikhathi lapha ongeke usakwazi nokuvuka uzembesa. Kuza isikhathi lapha ongeke usahamba nokubona ubaba mkhuluma ethi ukubona inceku yakho wayezisho yena ngoba uyinceku kaJehova. Kuza isikhathi sokuthi ungakwazi ukuba usamdumisa uNkulunkulu. Ngakho ke mbonge uJehova usenethuba. Abantu abaningi beqale ukukholwa ngoba sebesosizini, kodwa akufanele ukuthi ukukholwa uqale ngoba ususosizini. Kufanele ngaso sonke isikhathi ukholwe. Uma uphiwe ukuhlakanipha kwasezulwini, kufanele ukukholwa kube kuwe ngenkathi unganankinga. Ungaqali ukukholwa ngoba usunenkinga. Ungaqali ukukholwa ngoba usuhluphekile. Ungaqali ukukholwa ngoba usugula. Ukholwe nje uphila. Manje ke kulesi sihloko ngithena ufanele sibheke ukuthi uma sikhuluma ngokukholwa yini ngempela esibhekile, ngoba sibe nenhlanhla thina kakhulukazi kuleli, ngoba yonke into esiyenzayo senza into okuthunyelwe umuntu ezulwini oyimissionary kithi ukuthi ezosifundisa ukuthi lapho esiyogcina siye khona kubhekeke ukuthi siselapha emhlabeni siziphathe kanjani.
ngiye ngikuthathe ngokuthi lokhu kuyinhlanhla enkulu engiyaye ngaso sonke isikhathi ngikhulume ngayo ngoba into eyisimangaliso kakhulukazi kulesikhathi samanje. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga unkosazana wayeneme nje. Uthi-ke unkosazana njengoba ngila nami ngizosebenzela igama lami ukuthi uma kubizwa amagama abangcwele nelami igama libizwe. Uthi nami ngizosebenzela uNkulunkulu. Wayese uyahlabelela ethi uma ibizwa amagama abangcwele, uma ibizwa amagama, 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 uma ibizwa amagama, uma ibizwa amagama, uma ibizwa amagama, uma ibizwa amagama. Ningamangali mani ngezwa ngibhimba ukuthi angijwayele ukuhlabelela amagama ama-chorus, ama-crest, kodwa ngoba sengihlala nengilosi yangifundisa ukuthi uma isihlabelelo noma iculo noma i-chorus ikhuluma ngokubabaza uNkulunkulu, siwahlabelele singabheki ukuthi lisebandleni lamaNazaretha noma cha. Yathi ingilosi nobaba mkhulu wayewahlabelela amaculo akwezinye inkolo, wayewahlabelela amaculo aseweseli akhuluma ngoNkulunkulu. Ngenkathi ingilosi ihlabelela lesihlabelelo, yona yayingahlabeleli njengami, yayihlabelela kahle futhi ilinganisa ama-crest, kodwa ilinganisa ngokusina. Manje ngiyangithi mangicabanga lento ngoba uthi uma ngabe usuhlene ingilosi kakhulukazi ma yeneme bese uyakhohlwa ukuthi ingilosi uzokhumbula isihambile ukuthi awukombe kade ngikhuluma nengilosi, kombe kade sihleka nengilosi ngoba unkosazana uyafana nomkhokheli. Uma sengihleli naye akahambi engazange waliveza ihlaya wanihlekisa enzela ukuthi ngikhohlwe ukuthi uba. Kodwa uthi-ke unkosazana njengoba nami ngila ngizosebenzela igama lami, akasho ngene ukuthi ngizosebenzela umphefumulo ngoba vele uwumphefumulo. Wathi ngizosebenzela igama lami, ngifuna nami uma ngabe sekubizwa amagama abangcwele nelami igama libe khona. No, ngenkathi ingilosi ikhuluma lokhu, you get a picture yokuthi ngempela izulu lingenye into, ngoba kufika ingilosi kuwe izokutshela ukuthi hayi nami njengoba ngilapha nje ngithunyiwe, ngelinye ilanga sinomkhokheli yafika ngangisebenza ngapha enhla lokho emsinga, ngangisemsinga
manje kwakukhona umakoti wayengamtholi umntwana sasingakaqondi ukusebenza kwengilosi ukuthi kumi kanjani sesithi-ke sicela ukuthi iphelo lomakoti umntwana isimela kancane ingilosi esethi ngifike ngithunywe kini nani manje seniyangedlulisa nithuma kwabanye kodwa into ebuhlungu ukuthi leyo ntombazana esasiyicelela umntwana yafica isoka layo lihleli neyintombazana yafika yalidubula yalibulala yasidubula nayo kodwa-ke angikho lapho ngikule ndaba ukuthi sifundisiwe ufike umuntu wasezulwini wahlala nathi njengoba nathi sihleli sonke nje waxoxa nathi wasixoxela indaba zasezulwini eziningi into yokuqala uma ukholwa okufanele uyazi and uyipractice ukuthandaza angeke uthi uyakholwa uma ungathandazi ngake ngahlala nomanje umthetho sasebenza embumbulu sizimanje sobabili umthetho wathi esewumshushisi kwakunabantu lapha embumbulu ababelwa bodwa bebulalana bakwamkhize manje laba bantu benemithi emibi kakhulu uthi uyangena etoilet ubafice bencinda ogebhezini lwekhanda lomuntu manje ke umthetho esewumshushisi wathe phambi kwabo wawa base bemhleka kakhulu wayese bemthatha bemsa kubaba ilanga ubaba ilanga wayesefike emnikeza amafutha kodwa uthe enjenganangu unkosazana lapha wayesethi ubaba ublo mfana basebethi nangu baba yositha wathi mbizeni ezela wayese uyeza wayesethi wena mfana ubani owathi uboya emsebenzini ungathandazanga uyazi ukuthi uma uhamba uma ungathandazi awaziwa ezulwini uyafana nje nenkomo uyafana nje nembuzi uma uphila uyaphila uma ufa uyafa waziwa ezulwini ngokuthandaza leyo nto yahlala kumthetho sasithi mase siya enkantolo bese sihlangana ndawonye bese siyathandaza kodwa ngelinye ilanga noma ngesinye isikhathi ngisekhona embumbulu nami ngehlelwa ukungathandazi ukungathandazi-ke abantu abaningi kuye kubehlele uma uke wangathandaza usuku olulodwa uthi ubona ziba mbili uthi ubona ziba ntathu uthi ubona bese kuyakwejwayela angazi noma kuye kwenzeka ngedwa kodwa kwakwenzeka uma uthandaza ungavumi ngisho lodwa usuku ukuthi ulala ungathandazeki ngoba okokuqala ushawa uvalo okwesibili lungakushayi kakhulu uvalo okwesithathu bese kuvuma sekuba impilo yakho ukuthi ulala ungathandazeki nami kwenzeka kanjalo ngisembumbulu mina-ke ngase ngiyimantshi kuseyiwo lawo madoda asembumbulu akwamkhize amanye ayekwazi ukuphenduka amakati bevele la inkantolo mhlambe bewu-20
kodwa kwathi ebusuku kuzosa ngihlangane ngibhekane nalamadoda ngathi ngilele nje ngezwe umuntu engithinta ngaphaphama ngafica umama emile phezwami wayesethi umama ubani owathi ubolala ungathandazile njengoba abantu abangathandazi bathembe umuthi njengoba wena ungazilutho ngomuthi uthembeni uma ulala ungathandazile wayesevele uyanyamalala ngangikhuliswa ke ngokuthandaza njengoba ngihlale ngisho ngithi kwakuthandaza lokho indaba yesiguqo into engayazi ukuthi ngayiqala nini ngoba ngaqala ukuhamba isiguqo ngingakazi nokuthi kufanele ngithini ngima nje eduze kwamama ethandaza ngagcina sengifunda ukuthandaza lokho okushoyo kodwa ukuqala kwami ukuthandaza njengoba kade esho umfundisi umama wabuya emhlanganweni wathi ubaba ilanga uthena ngaso sonke isikhathi manithandaza bothi mawuthandaza uthi inkosi ngicela ukuhlakanipha kwasezulwini Nkosi uze ungikhumbule ngosuku lwami lokugcina lapha emhlabeni wayesefika ke umama esifundisa lokho ukuthandaza so ke ngakhula ngikwazi lokho ukuthandaza ukuthi ngaso sonke isikhathi ngithi mangithandaza ngithi Nkosi ngicela ukuba ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini Nkosi ngicela ukuthi ungikhumbule ngosuku lwami lokwehlukana kwesidumbu nomphefumulo kodwa kulesi sikhathi ngayithola ngasathandaza umama wayesiyafika ebusuku engasekho emhlabeni kwaku 1983 umama wayehambe emhlabeni ngo1981 wayesefika engivusa hayi ukuthi wafika nje ngephupho ngambona ngephupho wangivusa ngambona wayese uyangibuza ukuthi ngifundise ubani ukuthi ngilale ngingathandazi ngavuka ngaleso sikhathi ngahamba ngaya e-dining room ngayothandaza kanti umama ufika njena esengibona ukuthi ukube ngangazange ngathandaza ngangiyokufa ngoba ngalolo suku ngathi mangise enkantolo ngavele ngashawa ikhanda lafuna ukungibulala lingwise phansi phambi kwabantu wangibona umshushisi wangibamba washeshe wangikhipha enkantolo indaba yami indeke kanxoxi yona kodwa ngacishe ngafa ngabona ukuthi umama njengoba efikile wathi angithandaze wayebona lento eyayizokwenzeka le eyacishe yenzeka kumanje umthetho ngiqonde ukuthi oqala bonke abantu ngibazise ukuthi ayikho into ongayenza ukuthi usihlanganise ngayo noNkulunkulu ngaphandle kokuthandaza ukuthandaza ukuqala kanye kube ngokwesibili kube ngokwesithathu bese ezulwini kuyabhekwa ukuthi ubani lo thandazayo uma uthandaza kufanele ukwenze ukuthandaza kube formal ekseni uma uvuka uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungigcinile ngalobu busuku ngicela ukuthi nangalemini
ube nami. Uma kushona ilanga uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungigcinile ngalemini. Ngicela ukuthi nangalobusuku ube nami. So ngenkathi lokhu kuthandaza okubili ukusho, you have covered your whole life. Ngoba oqala uqale ngokubonga. Ubonga ubusuku bokulala kwakho ukuthi ngithe ngilele inkosi yangigcina. Wawusucela ukuthi inkosi ikugcine kwimini osazoyiphila. Uma usuphilile emini bese kuthi mawusulala bese uyabonga. Ubonga imini obenayo uNkulunkulu okugcinele ngayo bese ucela ubusuku ukuthi uNkulunkulu ekuvikele kukho. So lokhu kuthandaza kwakho kuya rotate. Ngenkathi ukuthandaza kwakho ku rotate akushi space empilweni yakho. Impilo yakho yonke yasemini uyicelile uNkulunkulu. Impilo yakho yasebusuku uyicelile uNkulunkulu. Impilo yakho yasemini uyibongile uNkulunkulu. Impilo yakho yasebusuku uyibongile uNkulunkulu. Into leyo yokuqala okufanele ukuthi ube nayo uyazi, noma ungakakwazi ukuthandaza ukutheni, kodwa yazi ukuthi uma ukhuluma noNkulunkulu uqala ngokubonga bese uyacela. All the time ungakhulumi noNkulunkulu ungakabongi bese uyacela. Uma ukuthandaza usukwazi kahle kufanele ukuthi uzispecify noma uzimention izinto ezibalekile empilweni yakho okufanele ukuthi uNkulunkulu ekuvikele kuzo. More than anything kufanele ukuthi ucele uNkulunkulu ukuphila, ucele uNkulunkulu ukuvikeleka. Uma uvuka, Nkosi ngiyabonga ukuthi ungivikele ezitheni zomoya nasezitheni zenyama. Izitha zemoya, imimoya emibi ekwehlelayo. Izitha zenyama ngabantu abangase befike bezokuhlasela. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ungivikele ezitheni zomoya nasezitheni zenyama beyingase zibulale umphefumulo wami, zibulale inyama yami. Uma usubongile cela kuNkulunkulu ukuthi ekuvikele. Nkosi ngiyacela ukuba ungivikele njengoba sengihamba ngemsebenzini nje ziningi izinto engahlangana nazo. Ngicela Nkosi ukuthi ungivikele ezitheni zami. Ngicela Nkosi ukuthi ungivikele ezifeni ezingase zingehlele. Ngoba zimbili izinto eyingase zikwehlele a day. Ukuthi uhlaselwe izitha noma uhlaselwe izifo. Kodwa uma ngabe uthe ekseni ungakahambi wacela kuNkulunkulu ukuthi Nkosi ngicela ukuthi izitha zami
zingabanawo amandla kimi. Izifo ezikhona emhlabeni zingabanawo amandla kimi. Then ngenkathi ujwayela ukuthandaza, njalo mawuthandaza ingilosi noma leyo ngilosi ebekelwe kuwe iyakubheka ngoba ucelile. Kuzothi noma yini ekwehlelayo bese igijima yona iyokuvikela ngoba ucelile. Njengoba ngisho ngangise uMlundi lapha engangijwayele ukuthi ngivuke ekseni ngo4 ngiye endlini yami ngifike ngiguqe ngihlabelele ngithi mase ngibethe ukuhlabelele bese ngiyathandaza. Ngolunye usuku angazi kwenzeka kanjani kodwa ngiya ngesiguqweni. Ngathi ngibona kwakungena ingane igijima ingena ekamelweni lami. Ihamkhulu. Ukhona umuntu ofake ingubo emhlophe omi eduze kwefastela lapho uthandaza khona. Woza umbone. Ngavuka masinya ngagijima nalengane lena kodwa sithe siyafica sangamthola lo muntu. Ithi ke lengane ubeme eduze kwefastela ebheke lapha endlini kodwa bekumuntu ofake ingubo emhlophe. Ngesikhathi engithandaza ngaso ngase ngiyabona ukuthi bengasiyeni umuntu bekuyingilosi ebizothatha umthandazo wami. Ngakho ke kufanele ukuthi uma ukukholwa kwenu nifuna ukube kuqonde, engababikho umuntu phakathi kwenu olala engathandazile, engababikho umuntu phakathi kwenu ovuka engathandazile. And uma uthandaza ungathandazi ngokuchitha isikhathi. Ingilosi sifundise kakhulu lokho. Umkhokhela kaze ekhulume ngakho. Kodwa ngathi ake ikhulume ngakho ngoba ingilosi ihlala ikhuluma ngakho. Ethi ke ingilosi uyanamasakuthanda ngoba nijaha ukubuka ama TV. Ithi lezi zinto zama TV ezimo6 zisiqalekiso uNkulunkulu. Ngoba abantu neshama Nazaretha akathandazi ngomoya ngoba ajaha ukubuka iTV. Yathi ngenkathi nje uthandaza uthandazela ukugijima uyobuka iTV lo mthandazo wakho usemukelekile. Yazi yasho ke ngilosi umkhokheli uyakwazi ukuyilingisa. Umuntu ukuthandaza kwakhe akusekho la kulapha na engilosini. Angikwazi ke nokulingisa abantu. Umkhokheli uyakwazi ukumlingisa uhlalele. Wazi wakhuluma ohlaleleni nangendaba yalesi siguqo sika 6 sokuthi sithandaze uma ngabe kushaya u6 ntambama sithandaze uma kushaya u9 ekuseni. Yathi ingilosi akashongo ubaba mkhulu ukuthi siyakukhumbula nawe lapho khona usikhumbule bese ugcina lapho. Yathi wathi ubaba mkhulu anocela enikucelayo. Ungagcini nje ngokuthi uthi Nkosi siyakukhumbula nawe lapho khona usikhumbule. Ethi hayi ngibona uNkulunkulu wathi lapho enikhona anongikhumbula
bese nicela ukuthi nginikhumbule ngento ethize nicelayo. So you just don't simply say usikhumbule nathi siyakukhumbula nawe usikhumbule. Ukukhumbula ukuthini? Ngoba lo muntu lona ulapho okhona ozothi mawucela into ekunikeze. So uma ngaphandle mangabe isikhathi nendawo ingavumi, kodwa uma usendaweni nesikhathi esivumayo, ungasho nje ukuthi Nkosi siyakukhumbula nawe lapho okhona sikhumbule. Cha, Nkosi siyakukhumbula nawe lapho okhona usikhumbule ehluphekeni kwethu. Njengoba ngilapha nje ngiyagula, ngicela ukuthi ungiphilise. Njengoba ngilapha nje nginalokhu nalokhu, ngicela ukuthi ungiphe lokhu. Hayi ukuthi usikhumbule nawe siyakukhumbula nawe usikhumbule. No, this is a full prayer. Isho nje ingilosi ithi kodwa ngoba nijahela ama-TV enu ungabe sezwakala nokuthithini ngoba ujahela ama-TV umthandazo wakho ungathikamezwa i-TV. Ingababikho nje into e-TV ezothikameza umthandazo wakho. Lokho sikufundiswe ingilosi. Uyokhuluma kahle umkhokheli ngelinye ilanga. So first thing, pray. Ekuseni bika. Oqala bonga ukuthi uNkulunkulu ukugcinile ebusuku. Bese ubika izinto oyifisayo nofuna ukuthi uNkulunkulu ekuvikele kuzo. Into yokuqala leyo. Esibili, ukunikela. Ukunikela kungaphezulu kokuthandaza. Sihlalene ingilosi isikhathi eside lingakabikho leli bandla. Ngelinye ilanga awangabikho lo muzi sasele eflethi. Ethi ingilosi saseswele ngalolo sikhathi singanamali ngisho yokukhokhela i-rent. Yayisiyafika ingilosi yathi ngiyabona ukuthi neswele anayo imali. Anicela ngani imali kubaba ilanga ngoba ubaba ilanga uyanithanda uzoniphi imali. Isiyasitshela ke ingilosi ukuthi kufanele sicele kanjani. Ithi thathani umnikele imali enayo nihambe niyibeke laphana embengeni bese nicela imali kubaba ilanga. Ubaba ilanga uzoniphi imali ngoba uyanithanda. Ngikhuluma amazwi ayo. Ubaba ilanga uzonipha imali ngoba ubaba ilanga uyanithanda. Sahamba nomkhokheli safika sakhipha 20 rand ngoba sasinganamali. Kodwa akazange nje ethi hambani nifike nicela imali. No, kwafanele sinikele. Sakhipha 20 rand. Safike sawubeka embengeni. Safike sakhuluma kubaba sathi baba seswele. Asinayo ngisho imali yokukhokhela irent. Kwase kuyaphela. Ngakusasa ngithe ngithi sengigqokile ngithi ngiya emsebenzini ngathatha isikhwama sami ngathi ngiyabheka esikhwameni sami
ngasithola sino 2,900 rand. Sealed. Unjengoba usuke uphuma ebank. Sealed. Ngaba shocked. Ngaxakeka ukuthi uphuma lo 2,900 rand. Ngahamba ngiye emsebenzini ngisangene ikhaya. Ngathi ngisemsebenzini wangishayela ucingo umkhokheli wathi hey buya izinto ziyenzeka. Ngathi yini? Wathi buya. Ngabuya ekhaya. Wathi umkhokheli ngithe ngihleli kwangena unkosazana. Wathi nitholile le mali enicelile. Wathi umkhokheli siyitholile. Thole malini? Wathi 2,900 rand. Wathi hayi bingaphelele. Wathi kukhona abantu ababuye balethwa lapho ukuthi belethe omnye 100 rand. Wathi umkhokheli angizange ngababona. Kodwa into engiyibonile ufike inyoni ezimbili zafike zahlala lapha kwilokoza coffee table. Ngithema ngithi ngiyaqhamuka ngiqhamuke ebedroom zangena ebedroom zombili. Ngathi ngiyayilandela zaphuma ngefastela. Kodwa ngayithola ifastela livaliwe. Ngangazi ukuthi iphumephi. Uthi ke unkosazana hayi bengayizingi lo sibengabantu basezulwini. Amen. Bebelethele 100 rand. Bathi awuhambe uye embhedeni uyobheka ukuthi ayikho imali ozoyithola khona. Wathi umkhokheli uyaya ebedroom wafica ephezulu kombhede kuno 100 rand. Amen. Yayisihlangana 3,000 rand. Leyo mali kune-shirt engalithenga elisikhumbuzo. Namanje likhona ngiyalithanda. Elisikhumbuzo sale mali engayithola ngendlela exakile. Ngakusasa yafika ingilosi. Yathi njengoba nitholele imali hayi ukuthi senizohlala nithola imali ngomlingo. Kodwa ubaba ilanga ubenitshengisa ukuthi uhlale eseduze kwenu. Amen. Ngakho ke nisazohlupheka uma imali nisazoyisebenza ezulwini imali ayilethwa ngemlingo. Kodwa lapha ubaba ubenitshengisa ukuthi uhlale eseduze kwenu. Lingakabikho leli bandla. Lingabikho leli bandla. Kuthe sesila yafika futhi ingilosi. Wathi unkosazana ngithunywa kwabilanga. Uthi bhalani phansi bonke abantu abanihlukumezayo. Kwakunabafundisi ababengihlukumeza ngendlela isimangaliso bena bavangela abathize nabashumela abathize. Ngelinye ilanga ngaya enhlangakazi. Ngithe ngisenhlangakazi kweza abafundisi bathi angibuyele emuva ngoba kukhona umfana ofuna ukungidubula. Manje asifuni ukuthi sibone amanyala lapha endaweni kaNkulunkulu. Kwakusho umfundisi umthetho. Ngakho ke veliphindile emuva. Noma ngangathandi nganendaba nalokho kodwa ngabuyela emuva ngazohlala phansi. Ngiye emhlanganweni. Lo mfana lo kwakuzondi. Kwathiwa uyangizingela enhlangakazi ufuna ukuba emdubule. Ngabuyela emuva ngazohlala. Kodwa yafika ingilosi yathi uthi ubaba ilanga babhaleni phansi bonke labo bantu abanihlukumezayo. Ngikhuluma nangu umkhokheli sababhala phansi babe u11. Yahamba ingilosi mhlambe isonto noma amasonto amabili. Yasibuya. Yathi ubaba ilanga usesayinile wanginikeza imvume ukuthi ngibaxoxe laba bantu. Sengiyobaxoxa-ke. Sabukana emehlweni nangu umkhokheli. Uzobaxosha kanjani ngoba lo muntu ubonwa yethu sobabili.
uzobaxosha kanjani? Kodwa akuphelanga ngisho amasonto amabili baxoshwa bonke sebexoshwa amaNazaretha. AmaNazaretha acabanga ukuthi laba bantu baxoshwa yibo kodwa baxoshwa ukuhlaleleni. Kodwa baxoshwa amaNazaretha. Umvangeli uzwane yathi ingilosi lo ngizomkhipha esontweni uzophuma njengekati lomthakathi. Nangempela waphuma njengekati lomthakathi ngoba wagibela phezulu endlini wabaleka ebusuku aselapha amaNazaretha. Kodwa wayengaxoshwe amaNazaretha, wayeqoshwe unkosazana. Lo mfana lo uZondi sathi sihamba nomkhokheli ekuseni ngesabatha singena ebuhleni sambona eqhutshwa ngamadoda bephethe inhlokohlela zeyibhamu. Kathi hawu lo muntu lona engibuye enhlangakazi efuna ukundubula uyena osekhishwe ebuhleni ngeyibhamu. Lapho ngibonisa ukuthi wazi ukuthi ezulwini kusetshenzwa kanjani. Wafika wathi unkosazana ubaba usesayinile uthena angibakhiphe sengiyobakhipha. Kodwa unkosazana akazange wabakhipha physically ngendlela esasicabanga ngayo, wabakhishwa amaNazaretha. Kodwa lapha ngikhuluma ngomnikelo ukuthi umnikelo uyinto eyisimangaliso. Ungayi kuNkulunkulu uyocela into ungayiceli ngomnikelo. Ngeke leyo nto leyo iqhole. Fanele ngaso sonke isikhathi noma yini oyicelayo icele ngomnikelo. Ngo-1981 umama wami wasithatha nomnewethu omdala nomfowethu omncane sababathathu. Wathi umuntu nomuntu akaphathe 10 rand. 10 rand ngaleso sikhathi wayinto enkulu. Sasesiya eWombe kwakuMeyi ngomhlangano kababa mkhulu. Wayesethi umama mayifika kubaba, baba ngicela ukuthi ungibusisele laba bantwana ngoba lokhu bazalwa abakaze bengihluphe. Manje ngifuna ukuthi isibusiso besithole kuwe. Uthi-ke ubaba inyanga yezulu, wena lokhu kuhlakanipha okunjena wakuthathaphi? Uthi umama ukuhlakanipha kuni baba? Uthi uyazi ukuthi kwenziwayini ukuthi laba bantwana bakho bebe nje? Bethande ukukholwa, bebe yiyo yonke into. Uthi umama angazi. Uthi kwenziwa ukuthi ngaso sonke isikhathi uyabanikelela. Uthi ukubone ukuthi bonke abantwana abacelwayo lapha ePhakameni bagcina bezidakwa beyiyo yonke into. Uthi lokho kudalwa ukuthi bathi abantu mangabe benikezwa uNkulunkulu abantwana bese kuphela lapho. Uthi kodwa wena ngaso sonke isikhathi abantwana bakho uyabanikelela. Ubanikelela ukuthi bekholwe, ubanikelela engozini, ubanikelela kuyo yonke into. Nempela ke kwakunjalo. Umama wami noma esesontweni uzokhipha noma imalini esinikelele. Wayengayi umama esontweni efike ngasinikeleli. Wayengayi umama emhlanganweni kubaba engasinikeleli. Kodwa kwangimangalisa ngoba ngaleso sikhathi ubaba inyanga yezulu wayenganaso isikhathi eside kangako ehlezi esihlalweni. Umuntu wayehlala esihlalweni nomama ubabila. Kodwa washo njalo ubaba inyanga yezulu wathi laba bantwana ubabona benje bakhuliswe umnikelo wakho. Uthi-ke ubaba inyanga yezulu ukubone ukuthi uma umntwana eliwele uyayihlale eshiselwa impepho.
uthi umama yebo, uthi nabantwana-ko osuke ubaphiwe uNkulunkulu ubashisela impepho ngokubanikelela. Lo mnikelo lona owukhiphayo usuke ubashisela impepho, uthi ngenkathi ubanikelela umoya kaNkulunkulu lo obasuke besukena wezulwini awusuki kubo, bahlala nawo. Kodwa uma ungabanikeleli noma ubacele uNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu uyasuka kubo bese bebe ngabantu bese benza yonke into. Kodwa uma wena uhlale ubabheka ubanikelela, umoya kaNkulunkulu awusuki kubo. Ngangizwa ubaba inyanga yezulu etshela umama ngo-1981 ngoMeyi, umama esihambise kubaba inyanga yezulu ukuthi eyosipha isibusiso. So njengoba ningibona nje, ngakhuliswa ngesibusiso, ngakhuliswa ngokunikelelwa, ngakhuliswa ngokucelela uNkulunkulu ukuthi ngibe yilento engiyona. Ngike ngitshele ukuthi mina lokhu ngazalwa, angaze mina ngishawe umuntu, angikhumbuli nje ngishawe umuntu. Ngisho ngisemncane, ngisho umama akakaze ngishaye, ngisho ubaba akakaze ngishaye, ngisho esikoleni angaze ngishawe. Ngangishawa kuphela uma ngabe kushawa izingane zonke, kodwa ukuthi ngimiswe nje ngethwa ngishawe into engakaze yenzekela. Angazi ukuthi umuntu ushawa kanjani, angaze nje ngibaleke ngishawa umuntu, angaze ngikhale ngikhaliswa umuntu, futhi angazi umuntu ngimshaye. Ngiyathanda ukushaya umuntu kodwa angikwazi ngisho ingane yami angaze ngiyishaye. Ngiyathanda nami ukushaya izingane kodwa ngikwazi ukushaya umuntu. Angaze lokhu ngaba khona angize ngamshaya umuntu, lokhu ngaba khona angaze ngishaye umuntu, lokhu ngaba khona angaze ngikhale ngikhaliswa ukushawa. Angazi ukuthi ukhalwa kanjani, angaze ngibaleke. Indaba nje ukubaleka ngikwazi. Indlela ke ngangidalwe ngayo leyo. Kodwa umama wami wayehlale engibhekile, futhi ngiyasola ukuthi kukhona into owayeyazi ngami. Angisho ukuthi ngishonga lokho, kodwa ngiyasola ngendlela owaye engibheka ngayo, ngoba ngelinye ilanga ngamthola ekhuluma nomfundisi uNdonakazi. uNdonakazi wayesewumshumayeli, uNdonakazi eGithi. Uthi-ke umama, Mshumayeli, ngicela ukuthi ungibhekelele ingane yami. Lo mntwana lona kukhona into onayo engafani nabanye abantwana. Ngakho-ke umbheke, ehlale njalo eseduze kwakho. Angazi ukuthi ngoba ngabafica sebekhuluma, hayi ukuthi wayengimemile, ngathola nje ngendlebe. Angazi ukuthi yini umama owayazi, kodwa umama wami wayenginakekela kakhulu kusukela emncane kwami. Kodwa into engifundisa yona indaba yokunikelela umntwana wakho. Bambalwa abantu engeke ngibabone beza lapha bezonikelela abantwana babo. Noma umama efike ethi nje nginikelela abantwana bami ukuthi behlale ekukholweni. Ubaba ethi nginikelela abantwana bami ukuthi behlale ekukholweni. Ingilosi isifundise izinto eziningi ngokuphila kwethu, ngokuphila kwenyama nangokuphila komphefumulo. Isifundise izinto eziningi okungafanele ukuthi siyikhohlwe. Ingilosi njengoba silapha nje, we don't know our future, ukuthi kuzokwenzekani kithi kusasa. Kungenzeka ukuthi ukhona la
ngelinye ilanga ufe usuyichithe. Uhlakaniphile kodwa ufe usuyichithe. Kungenzeka ukuthi ukhona lapha ufe usuhamba ngenqola. Kungenzeka ukuthi ukhona lapha ufe usumuntu olibhece nje oxiza amathe. Ziningi izinto ezingenzeka kithi sonke njengoba siyila endlini nje. As very possible. Kungenzeka ukuthi njengoba ulapha nje abaningi sebobulawa yicancer. Nami yakaqesha ngibulala icancer. Ukuba yayingekho lengilosi ngabe kudala ngafa. Ngoba ngase ngitshelena nenyanga engizoyihlala before ngifa. Kungenzeka ukuthi phakathi kwethu abanye bazobulawa istroke. Abanye sizobashaya befe bephela indaba yabo. Abanye mhlawumbe sizobashaya begcine belibheca. Kungenzeka ukuthi phakathi kwethu abanye bazodutshulwa. We don't know our future. Kungenzeka ukuthi silapha sizokufa sifike ezulwini singangeni ezulwini. Future yethu is twofold. Kungenzeka ukuthi ufe kahle kodwa lapho esiyakhona ufike uhlupheke. Kuyahlusheka la esiyakhona uma ungazange ukulungiselela ula. Kodwa ingilosi ibale zonke lezi zinto possible ukuthi zisehlele. Yayibala. Yaba nesineke yokuba sokuba ibale. Yathi ngaso sonke isikhathi njengoba seningi abantwana basezulwini akubonakale ukuthi ningabantwana basezulwini ngokuthi izinto ezehlela abantu basemhlabeni zinganehleli kalula ngoba seningi abantu basezulwini nibe ngabantu abahleli nengilosi. Ngakho-ke akufanele ukuthi zonke izinto ezehlela abantu basemhlabeni nani zinehlele. Lokho ingilosi ikudemonstrate ngokuthi isicelele ukuthi i-coronavirus ingasehleli yangasehlela. Ingilosi yasicelela ukuthi njengoba kuyaye ukuthi makuni ngomhlangano kufe umuntu kithi asicele ukuthi singafi, sacela nangampela sangafa. Kodwa manje ingilosi isicelele yathi asicele ukukhula, asinikelele ukukhula, ucele uNkulunkulu ukuthi ngicela Nkosi ukuthi ngingafi ngisemncane mangikhule. Akakho umuntu ofisa ukuthi efe emncane. Kodwa ingilosi ifike yasifundisa ukuthi uma ukunikelela ukuthi ungafi usemncane uba constant ebunikeleleni ukuthi ngingafi ngisemncane uzokhula. Ngoba ithi ingilosi uma unikelela ukuba ukhule lokho kunikela kufana nomshwarensi. Kwenza kuthiwa lo mnikelo saze sawubiza kuthiwa umshwarensi. Yathi ingilosi uyawunikelela umshwarensi usho ukuthi uma kuvela ingozi noma ingozi ilimaza imoto yami kube khona umuntu o inkampani ezoyikhokhela. Bese ngiba umuntu as if ayikho ingozi eshayiseke imoto yami. Uma ngiba neinsurance yendlu kothi ma isha indlu umshwarensi ukhokhe.
Ngoba ngenkathi ukhokhela lo mshwarensi kuphuma imali ebheke ukuthi uma ngabe uvelelwa ingozi ukuthi kushiye imoto noma kushiye indlu bese leyo lokhuza icoverage. Yayisithi ingilosi nasezulwini uyakwazi ukuthi ufune ingilosi ezokhavarisha impilo yakho. Uma uthi ngifuna ukukhavarisha impilo yami yokuthi ngingasheshe ngife, ngenkathi lo mnikelo ulokhu unikelo uthi ngingasheshe ngife, kuzoba nengilosi manje ebheke impilo yakho ukuthi ungasheshe ufe. Yathi ingilosi khavarisha umphefumulo wakho ukuthi uma ufa ungayi ethuneni, uthi mawuphuma umphefumulo wakho ubheke ezulwini. So leyo cover umnikelo kuzophuma ingilosi ezobheka umphefumulo wakho ukuthi ngenkathi uphuma umphefumulo wakho uvele ubheke ezulwini. So umphefumulo wakho is covered and inyama yakho is covered. Yayisithi ingilosi kukhona ukugula ongathi noma ungafanga kodwa kube inkinga kuwe. Yathi noma ingasho ukuthi umshwarensi kodwa now and again nikelela impilo yakho. Thani Nkosi, ngalomnikelo ngicela ukuthi ngingabulawa icancer, ngehlelwa icancer. Ngalomnikelo ngicela Nkosi ukuthi ngingashawa istroke. Ngoba uma usushawa istroke ufana nomuntu ofile, futhi ungcono umuntu ofile. Ngalomnikelo uyayibala zonke izifo eziyinkinga kubantu. Yathi lezi izifo ngifuna ukuthi nina zinganehleli. So into yesibili enza ukuthi uhlale useduze kaNkulunkulu, uhlale unengilosi ezikubhekile, umnikelo. All the time nikela, unikelele impilo yakho. Uyazi into enikelelayo. La awuvele unikele nje. Uma unikela you pronounce ukuthi unikelelane. Ngoba kuthatha lokho okusho ngomlomo wena. Awukwazi ukuthi hayi nginikelela ukuthi kuhambe kahle empilweni yami. Be specific. Ukuthi yini oyinikelela ikuze ingilosi yakho ukuthi unikelelane, so that yazi ukuthi kubheka kuphi. So into yesibili leyo okufanele umuntu okholiwe ekwazi ngaso sonke into okuyenza. Okwesithathu ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Ungathandaza unikele kodwa uma ungawugcina umthetho kaNkulunkulu konke lokho ngeke kukusebenzele. Uma uthandaza unikela ugcina kumthetho kaNkulunkulu, then you are perfect. You are perfect. Gcina umthetho kaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi bese uvele uthi hayi ngicela nginikelela ukuthi ngiphile kodwa ngigcina isabatha. Hayi nginikelela ukuthi ngiphile kodwa uma ukuthi ngigonda ikhanda ngiyaligonda. Hayi nginikelela ukuthi ngiphile uma ukuthi ngiphuza utshwala ngiyaphuza. No, lezi zinto kufanele ihambe zontathu kanye kanye. Bayihambe zontathu kanye kanye. Thandaza, nikela, gcina umthetho kaNkulunkulu. Uma ugcina umthetho kaNkulunkulu kodwa ungathandazi, awuqhubene noNkulunkulu.
Uma ugcina umthetho kaNkulunkulu kodwa unganikeli, awuxhumene noNkulunkulu. uNkulunkulu uba kuwe ngokugcwele uma ngabe uthandaza, unikela, ugcina umthetho wakhe. Lezi zinto zontathu uma uzenza uzobona isimangaliso. Esho njalo Nkosi. Ithi uNkulunkulu ngisazoke nibone imangaliso, ithi lezi ezazenzeka kwaIsrael zincane nisawuke nibone ezinkulu kuna lezi. Kodwa mina ngithi lokhu nje ukuthi kulethwe ingilosi ezulwini izohlala nathi, sikwazi ukuthi sikhulume nengilosi, sikwazi ukuthi sihleke nengilosi, kube yiyo yonke into leyo nto inkulu kabi. Inkulu kabi. Ngoba thina ukuthi sifunde iBhayibheli nayo yonke lento siphikisane nabantu suke senziwa ukuthi vele abazilutha abayikholwa lento esiyona. Kodwa thina asidingi yonke lento ngoba thina sihlala nomuntu osuke ezulwini. Yabo. Sisuke senzela abantu nje konke lokuthi silokhu siagwisha nabo, senzela yonke siagwisha nabo, but thina ngokwethu asidingi yonke lento ngoba sihleli nomuntu osuke ezulwini. We have got a clear picture yokuthi ezulwini kumi kanjani. Thina we don't believe ukuthi izulu likhona, but we know ukuthi izulu likhona, because uma uhlala nengilosi vele usuke uhlele ezulwini. Uma uhlele nengilosi usuke uhlele ezulwini ngoba ingilosi vele isuke ivele ezulwini. We have got a person hayi ukuthi ongaphezulu komprofeti. Umprofeti umuntu who is in flesh. Kodwa okufika umoya kuwo bese umtshengisa izinto ezithile. Kodwa ingilosi umuntu ovela ezulwini, ohlala naye bese vele enyamalala. Ingilosi iyakwazi ukuthi uthi unawo lapha ikutshengisa ukuthi kwenzekani ezulwini. Ubone izinto ezenzeka ezulwini ula emhlabeni. Ingilosi izulu ilibeka njengoba usuke ubona kwifilimu. Uyabona kwifilimu uyakwazi ukuthi ukulapha ubuke eAmerica, uthi ulapha ubuka eRussia, uthi ulapha ububuka kuphi. Nengilosi le iyakwazi ukuthi ikwenze lokho. Eyayo ilokhuza iscreen sisesandleni sayo. Iscreen sengilosi sisesandleni sayo. Ayiphathi sihlabelelo, ayiphathi iBhayibheli, yonke into isesandleni sayo. Uma ifuna ukutshengisa ukuthi kwenzekani ezulwini uyobona yonke into esandleni. Uma ufuna ukubona ukuthi kwenzekani kuphi uyobona ezulwini. Ngisho umuntu oyingozi kuwe ingilosi yakwazi ukuthi imqhamukise elukhuzeni kuyo ubone ukuthi nangu lo muntu wenza ukuthi esuyithulela. Ngakho ke lezi zinto ezintathu ake sinamathele kuzo: thandaza, nikela, gcina umthetho kaNkulunkulu. Wonke njengoba nifundisile. And kulezinto ezimbili singayithambisi. Sizenze njengoba uNkulunkulu efuna ukuba sizenze. Singakhunjuzwa umuntu. Kodwa ikakhulu kulezi ezintathu, cela uNkulunkulu ukuthi ungasheshe ufe. Yiba nawo umshwalense ukuthi ungasheshe ufe. Yiba nawo umshwalense ukuthi ungathi usuyokufa bese ugula kakhulu. Yasho kanjalo ingilosi. Angubalanga lokho. Ukuthi njengoba lesihlabelelo sisho njena akufanele ukuthi sibe sesikhathini lapho kuthiwa akusayi kuvuma nokuthi uthandaze, akusavuma nokuthi wenzeni. Uma sefika isikhathi sokuthi uNkulunkulu ekuthathe, akakuthathe ungakakuzwa ukuhlupheka okunjalo. Kodwa lokho yathi ingilosi yiba nawo umshwalense ukuthi ungasheshe ufe.
yiba na umshwarensi ukuthi ungathi before ufe kuze kuphele 10 years ugula kanti ugulele at the end uzokufa. Yiba na umshwarensi ukuthi ufa ungayi ethuneni kodwa uvele uye ezulwini. These 3 things zibaleke kabi. Ngikholwa ukuthi uma singawugcina umshwarensi waleyo nto, imshwarensi esinayo yeyimoto nani ayithishu. Kodwa umshwarensi omkhulu is umshwarensi lempilo yakho. Lowo muzi Masibheke enkosini. Baba sibonga umsa wakho nothando lwakho. Wena Nkosi osigcinile ngale mini yakho namhlanje. Sicela Nkosi uba usikhumbule.
usenze Nkosi sibe abantwana bakho, usivikele Nkosi ezitheni zethu, usivikele Nkosi nasezifeni eziningi esingasihlangane nazo. Sicela Nkosi kuba usiphe ukukholwa okuvela ezulwini, usiphe Nkosi inhliziyo ethanda wena nenhliziyo enyanya isono. Sicela ke Nkosi kuba usenze sibe ngcwele, usenze Nkosi sibe sabe, usenze Nkosi sikuthande, usenze Nkosi sigcine imithetho yakho ngaso sonke isikhathi. Ngelakho Nkosi igama manje lephathe. Amen.